No, ma comrade. Angizoba muthi kakhulu. Kodwa ngizodlulisa imessage. Ma comrade sibhekene nomzini. Siku phase 2 njengamanje. Kwezepolitiki. Uma ngithi siku phase 2 kwezepolitiki sibe no phase 1 la bese yakhona ku 29 May 2024 la kwakuvotelwa khona upresident noNdunankulu. Manje siku phase 2 siya kuma local government lapho sibhekene khona nama opponent amaqembu ezombusazwe mangicabanga more than 20 esibhekene nawo njengamanje. Njengamanje na ubhekene nekhansela langakini elibheke ukuthi ubani ozokhipha esikhundleni. Meaning ukuthi impi yakho njengamanje nisabrancheni comrade. Uma ngithi impi sebrancheni ngisho ukuthi kunendoda njengamanje ehlele esikhundleni sobukhansela. Ayibona inyanga ukuthi kushona kwelanga wona esakuthanda. Ngoba kunendoda ezemva kwayo ebizwa ngokuthi umkhonto. So ke ma comrade kuningi kumele sikulindele. Okunye sengikutholile ukuthi onkabi laba sebeyakwenza. Bagqokisa abantu izikipa bazenze thina labo bantu. Ukuthi ngifuna niqaphele. Bazenze thina labo bantu mabe bagqokisa izikipa bathi hambani niye ko standa ukuthi nifuna ukuba amakhansela kwi-MK. Into esitholile le. So into abafuna ukusishaya ngayo ukuthi kube khona umuntu ogqoka isikipa sethu ozoba sesiqotsheni ngegama lethu. Baphinde bakhethe omunye wabo ozoba sesiqotsheni ngegama labo. Induku-ke manje esebeqhamuke naye nje. But le nhlanhla siyibambe eli ePass4 Phungula Zone. Amanye amazone bengakayibambi. Thina sesiyibambile. Sizomvotela lo muntu ngesikipa sethu awine. Kamzukwane kuyokhethwa umkhandlu uzofika votele imeya ye-ANC. Ngesikipa sakho ngevoti lapho. Induku-ke manje u-ANC osuqhamuke nayo. Ukuthi asibayeke nje bakhampene but thina sobabamba ngokuthi sofaka abantu kubona bazomela thina. Kodwa si-organization lolu daba sesiphiwa ngoba sesibambile. Ngeke ngalikhuluma nomacingwane. Lolu daba wathi uzodlulisela umongameli uma ukuthi mina ngizobe ngakamboni umongameli. Ngoba umkhandlu sizothi siwuthathile singawuthathile. Labantu ma comrade ngoba manje sithi sifuna ukukhetha amakhansela. Kuzomela siqopheleleni kakhulu kunakuqala. Induku esishaye siya ku 29 May yokuthi sifike sifuna u2/3 majority, sikhampenela u2/3 majority. Bese ngene emaparlament abantu esingabazi abangakazi babe nathi la sikhona. Ayingaphindi sishaye. Kunabantu abasemaparlament kumanje kwi-vote of no confidence lebesoyenza se-KZN abawu5 bese sitholile ukuthi bebengeke bavote nathi. Bebezovota ne-GNU. Is the same nduku esebefuna ukusishanga okomasipala ma comrade. Angidluleni ke lapho ma comrade. Umongameli uthe esesinema asiyene emabrancheni ma comrade. Amebi namhlanje
u78 ngoba ngiyilana nje 78 usebranchini uyasebenza ebranchini wethu Green Friday. Siyabonga 78 kanisha ilihlo. Siphinde sibonge ama-comrade endlela yesibili. Sibonga ukuthi athe meyibona ingozi yokuthengwa kwabaholi avela phuma indlela yesibili. Siyabonga-ke lokho namaqale bangidida ngoba kunzima ukubona isigebengu. Kunzima ngike ngawalwisa kakhulu la ma-comrade ngingazi ukuthi kanti wona enza into eyiyona. Kangisayibambe phe mina ngalola hlobo siyaku-29 May. Athi mengabe ngibonisa ukuthi kwenze ku-1 nami ngazenzela okwami ngase ngiyabona ukuthi hayi iwona enza into efuna umsholozi. Lawa akasayenzi into efuna umsholozi. Sizokwenza kanjena-ke si-organization ma-comrade ngoba sizoqala ama-processes okukhetha ama-candidates. Ikhansela lizokhethwa umphakathi. Kodwa siwumkhonto wesizwe sizonikeza umphakathi i-guideline yokukhethwa kwamakhansela. Uma ngithi sizokwenza i-guideline, ama-VD azoqhamuka nama-proposal i-candidates, ama-VD bese sibiza umphakathi siyawutshengisa ukuthi sipropose nawo ama-candidates ngokwama-VD. Lo process yokuqala izobe yenziwa ama-activities akuma-VD umkhonto wesizwe ngale kumphakathi. Process yokuqala leyo. Eyesibili la sibiza khona umphakathi usuzovota. Umphakathi uvotele kulama candidates esiwakhethile thina athandwa umphakathi, esineshow ukuthi athandwa umphakathi. Uzosikhiphela i-candidate eyodwa umphakathi esoyibeka esikhotsheni. Into ezokwenzeka-ke enye ama-comrade engifisa niyazi, uma kuvotwa kuzovotwa ngesandla. Uma ngabe umphakathi usuza kulowo mhlangano uzoza ne-ID yakho bese sikubhala ebhukwini ubusuhlala phansi. Uma sekuvotwa uzoza ne-ID yakho, si-check igama lakho sikutike bese uyavota, uvotela lowo candidate othe wayithanda, ufake kulowo mgqomo esobe siwubekile lapho. Uma sekubalwa nini kade nigqatswe ama-VD, thina sobe simi kanje umphakathi uhleli phansi ndisibalele nina. Inini enizositshela ukuthi ubani owinile. Sibalekela lento yokuthatha umuntu ngirojiwe. Sifuna nirobhe nina uma kuwukuthi niyakwazi ukuzirobha. Kodwa ekugcineni nini enizositshela ukuthi ubani owinile. Sithena-ke la kuzovotwa secret. Sibalekiswa yini ukuthi kungavotwa ngesandla? Ingoba le ikhohlakala eyikhohlakele ziyasithatha ziyozidlisa inyama notshwala bese izosisabisa ngakusasa mase kumele sivote. Sithi phela udlile inyama yami notshwala bami uzongivotela. Ngithi mina budleni inyama notshwala ngoba lapha kuyovotwa secret uyofika uvotela i-candidate oyifunayo. Angakudlisa inyama ungamvoteli ungamthandi. Injalo nje ama-comrade. So i-process-ke izohamba kanjalo. Ikhona-ke le abayizamayo engicele phasi kophungula zona singayivumi. Le yokuphatha igama lomuntu kwenziwa i-region-ke le yethu. Ifika iphatha igama lomuntu ibisingena door to door. Ithi sicela niyovotela lo muntu lo. Sizowubiza umphakathi kodwa mase nifika nizovotela lo muntu.
no akusewona i-decision yomphakathi leyo sekuyi-decision yokufunzwa i-candidates i-region. Thina-ke sithi umphakathi awuyikhethele wona ngale kokufunzwa siyi-pass for Phungula zone. Ngeke-ke siwaphikisa amanye amazoni wona adinga i-region ukuthi iwafunze ngamakhansela ngalabo door to door abaqhamuka sebethi abenziwe. Awukwazi comrade ukuthi ungahamba ungena u-door to door uyothi abantu bafuna abani. What about bekhethela umuntu ka-ANC noma wenkathi bethi bafuna yena? That's why sithi all VD activities labantu aba-active kuma-VD ibona abazosinikeza ama-candidates bona abawaziyo kade begijima nawo. Nizosinikeza abantu abawusebenzelile umphakathi noma abawusebenzelayo umphakathi ozobathemba. 1 anisinike umuntu one case pending ngokwe-organization ma-comrade. Umuntu nje kuye kwabhala incwadi kwathiwa uyahlupha lowo muntu akakhethwa ngoba usenecala ekusamele oluqula kwi-organization. 2 umuntu ekumele nimkhethe umuntu ene-membership ka-2 years ongekho kwi-probation ngokwe-constitution. I-membership yakho akube ukuthi isiwurishile u-2 years ningamkhetha-ke lowo muntu. Kodwa umuntu one-membership engenawo u-2 years asikwazi ukumkhetha ngoba asazi noma use-infiltratile kwi-organization. But abantu abayibamba ngesikhathi ememezela umsholozi siyazi ukuthi labo bantu aba-infiltratile kwi-organization bangena ngoba bethanda i-vision kamsholozi. So singakhetha kulabo bantu ma-comrade. Angizolula-ke kakhulu bengithi nje angini-workshop lapho ngento ezokwenzeka ngoba siya kuma-local government. Uthena-ke ubaba umsholozi ngizokugcizelela lokhu iyani emabranchini niyosebenza. Ubencijela ukuthi kunale process ezofika okumele ukuthi umuntu ebranchini yakhe kube ukuthi uyaziwa. Angabe umuntu ongaziwe ebranchini iqhamuke sekuthiwa uzoba i-candidate yekhansela. Ingakho-ke uNcamalala ethe iyani emabranchini ngoba sikhathela amalidi evele iqhamuke isikwi-region isikwi-command lapha phezulu isikwi-province. Awuyazi ibranch yayo noma inawo noma ayinawo ni-branch iqhamuke isimenyezelo. So ma-comrade angizokhuluma kakhulu ngizoyivala ngoba kuyahlwa. Ngelinye ilanga-ke bafowethu ngiyocela nje ukuthi sibe ne-workshop from ekuseni kuze kushona ilanga ngoba sesizoqala siqeqesha ama-party agent ma-comrade. Ziprepeyeni ukuthi sesizoqala siqeqesha ama-party agent ngokwamawadi. Ngiyabonga ma-comrades.